Sanibonani ninjani? Ngifuna ukuphendula abayeni bami laba bagcwele kuma-comment. Phela nginabayeni inqwaba abaqhamuka sebethi nje yebo mngami. Ya, ngifuna ukuphendula nina-ke abathi imibuzo yenu nje abathi iy'nsizwa azikho e-Melmoth. E-Melmoth ikhona iy'nsizwa ziyageza zinhle zikhona. Kodwa ngifuna ukuthi impendulo yami imakhe umuntu omncane enginami osanethuba lokuthi akuvimbe lokho kungenzeki empilweni yakhe akwazi ukukuvimba. Ukuthi yingani isitufuza somZulu singafuni nje nto eyomenza ishade ngakubo or abe nengane ngakubo. Nasi-ke isizathu sami. Ngathi kunina nginobaba ophilayo. Nginobhuti futhi, obhuti bami baningi kakhulu, baningi nje. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza obhuti bakhe noma ubaba wakhe angahlonipheki ngezenzo zakhe. Mina ngifuna ukuthi ubaba wami noma ubhuti wami bengahlonipheki ngokuzenza bona. Hayi ukuthi mina ngumuntu wesifazane ngibe yisizathu sokuthi abantu basekhaya bengahlonipheki. Ukuthi abantu basekhaya bengabi nazwi. Umuntu athi nje uyaqala uyakhuluma ethukwe ngodade wabo. Because ayikho into ecasula umuntu wesilisa njengokuthukwa ngoma wakhe noma ngodade wabo. Ngoba umuntu wesilisa kahle kahle udabodo wabo ukuthi amfunge. Ukubezwe befunga ngiyamfunga udade wethu ubani. Uzokufunga kanjani mawukuthi awufungeki? Wena nje uyamphoxa endaweni, akahlonipheki endaweni ngenxa yakho. Nansi-ke into engiza kuyona. Isizathu ke mina esangenza ukuthi ngithi angisoze ngashada ngakithi, angisoze ngaba nengane ngasekhaya, ile yokuthi kubaba singishilo ngathi obhuti baningi ba more than 10 angibazi bangaki. Then bese kuthi kuma wami uyi1 bhuti wami. Awucabange kubhuti wami esehamba elwa zonke izimpi lezi angahlangani nazo. Njengayiphi nje impi. Mhlambe ngizoba nengane, ngizothana nomuntu angasekhaya, ngibe nengane naye. Ningizwe kahle, angisho ukuthi asebekwenzile ngiyabajaja ngalokho. Ngisho ukuthi kwabasakhula abangakwazi ukuzivikela ukuthi lokho kungenzeki, mabakuvimbe. Buka-ke mina ngiyakhula endaweni, emva kalokho ngenza njani? Ngiqome khona la endaweni. Ngiqede mhlambe ngizale, ngimzalele lo muntu wasendaweni, nginethemba lokuthi mhlambe one day uyokungishada. Ne? Okay, nginethemba lokuthi uyokungishada ngelinye ilanga, ngimbekezelele mhlambe nje sithandana impela iminyaka, kwaziwa ukuthi ingane kaMasibanibani yayisibonge esithile ithandana nomfana wasendaweni ewukuthi. Hayi, emva kalokho kwenzakaleni umfana sihlukane. Sithi sesihlukanile nomfana, umfana mhlawumbe ayihambela ayoyisebenzela, mhlawumbe besithandana vele sisabancanyana sakhula. Umfana hamba oyisebenzela nami ngihambe ngiphume ngishonele ngabe ngiyokufunda noma ngiyosebenza. Emva kalokho kwenzakaleni umfana ayibone senemali, athola intombazana right la asebenza ngakhona, ahlele ukuthi ke le ntombazane uzoyenza umfazi. Uthola ukuthi akayihlawulile nalengane yasekhaya. Uthi vele ekhaya akasabhekani nabafana basekhaya, akasabhekani nobaba just because ungixhaphazile. Kusho njalo kuthiwa ixhaphazile ke ingane, awuhloniphi ngisho kubo uma ukuthi uyizalisile wangahlawula nokuhlawula. Okay ke ungixhaphazile umfana, abasabhekani vele nomfana wasekhaya. Umfana wasekhaya nje mayembona usemhalela ngodonkani, uthe ngathi nje ngamfaka induku ekhanda. Ubaba wengane yami njalo. Okay, emva kalokho kwenzakaleni, athatha intombazane, ayilobole, ayishade, akahlawulile. Niyayibona? Nansi ngiyaqala lapho. Emva kalokho abantu laba basendaweni vele ngoba uthandwa yibo bonke abantu bazokwenza ukuthi noma ngabe lo mfana ngisamthandi sengaphuma kuyena ifike emadlebeni nami, futhi angeze besho even mabeyixoxa ngeke beze bethi umfana wakaSibanibani ulobolile. Bazothi ubaba wengane kaStufuza ulobolile, uthatha intombi. Bebuza abanye kanti kwenzakalani phakathi kwakhe noStufuza, beqale bechazelane. Niyezwa? Okunye alobole. Mayiselobolile wathatha lo mfazi useyisitha ke nabafana basekhaya, njengoba ngisho sibabe mbona bamhalela ngodonkani. Ngoba phela vele mina ngayiqhatha ngokuthi ngithanda endaweni, emva lokho umfana sesihlukene. Nakho kwesibili ngidecide ke mina mhlawumbe ubaba wengane yami akakalobola akakenzi lutho.
ngidecide ukuthi ngiyamova on ngempilo, ngithola umkhwenyana, umuntu ozongithanda. Umuntu ozongithanda enze njani? Ezizolobole ekhaya, abe nguSibari. Niyazi ukuthi kweminye imizi igama likaSibari alipheli. Lokuthi nje umuntu ngoba wakwathandana naye uSibari alipheli, ngisho umuntu wakwaJola naye uSibari bafowini. Okay, uthola ukuthi ke hayi nangu ke sengilethe umkhwenyana wami ekhaya, afika lobole enzeni lokhu okwahluleka ukungilobola kuyaqala kuyabhoma, uma wengane yami fise ngathi ngangilwela manje ngoba uma wengane yakhe, fise ngathi ungangilwela. Angisahaleli nokuthi uba umkhwenyana wami ekefike nangasekhaya ngoba ngiyazi ukuthi uyofika ethola izitori zokuthi lo walalwa yilona wamshiya kanjalo nengane nani. Izinto ke lezo uma usamncane ongazivika nje. Uvikele nje isithunzi sakini, uvikele nempilo yakho nekusasa lakho ukuthi nje lento uzungabhekani nayo. Akungabi bikho izinto abantu basendaweni abakwazi ukuhleka uma wakho ngayo. Abathi noma bemhleka ukuthi waphuma wahamba uthe uyofunda wabuya nengane, kodwa bayazi nokuthi eyapha abamazi ngisho ubabuwayo ukuthi owaphi. Waxhashazwa umuntu wezizwe abangamazi. Uzivikele nje. Abangamazi, abangazi ngisho igama lakhe, abangazi ngisho ukuthi bayaqala bayakhuluma bazothini ngaye. Abazi ngisho impilo yakhe, abamazi noma uswashadelwa noma sekwayenzakalani, abazi. Uzivikele nje umuntu wesifazane osamncane. Hloniphe nje isithunzi sakini. Uthi uma uqhamuka ngakini hlonipheka, abazi lutho ngawe. Bayazi ukuthi kuthiwa wabuya nengane kodwa bakwazi nempilo oyiphilayo. Ngisho uqhamuka umuhle, abazi nokuthi kwenzakalani ngawe, abazi noma mhlawumbe usiyasebenza o unendoda ekwenzela izinto, abazi lutho. Yona impilo engayikhethela yona ke mina leyo. Uma ungizwa nje angifuni ukushada ngakithi, angifuni ingane ngakithi. Ufuna abantu bezizwe. Ngixhashaze ezizweni, ngingaxhashazwa ngakithi. Ngabikho umfana nje ozokethuka ubhuti wami ezefake mina phakathi. Ngabikho umfana ozokethi mayezizwe ngathi engahloniphi ubaba wami ungamhlonipha azefake nami phakathi. No, izathu ke lezo ezithi ngithi mina ngifuna nina basezizweni, hayi abangakithi. So wena uma usamncane uyintombazane usengayivikela kuleyo nto ngoba ngingafuna ungakutsheli ibhlungu. Ibuhlungu awucabange nje usuza kuthiwa ubaba wengane yakho lobolile. Lapho uyazi ukuthi akahlawulanga nokuhlawula o akondli nokondla. Ngeke ingakuphathi kabi leyo nto. Zivikele ebuhlungwini ongakwazi ukuzivikela kubona. Asisho ukuthi ungaqomi noma ungazali, asisho njalo, kodwa sithi yenza into owazi ukuthi kusasa ngeze affect. Angeke affect kusasa. Uyazi ukuthi lento le uyabona nje ukhululeke phakathi. Akekho ozokhuluma ngoba wengane yakhe akamazi ukuthi uba nakamazi noma uyondla noma akondli, akekho wazi ngempilo yakho. Aho ngingilalele and futhi laba abancane bazofunda kulento engiyishoyo. Hlonipha isithunzi sakini. Ungafuni ukuthi obhuti bakho belwe izimpi abangahlangani nazo ngoba eyamadoda ayipheli. Akumelanga ufake nje into enobhuti wakho phakathi. Enye into uma sebemshayile ubaba wengane yakho, ingane yakho izokhula yazi ukuthi wena washayisa abafowenu ngolokhuza ngobabuwayo. Uthi kwayena aqamba amanga ethi mina ngangakondli ngoba nganginele ngithi ngiyeza ngizokubona omalume bakho basho ukungiqeda. Uma wakhe angiqambela amanga ngomalume bakho. Uzivikele nje izinto kanjalo. Ngiyathemba ukuthi niphendulekile ukuthi ingane ingabafuna abantu bangasekhaya. Bakhona bahle bayageza. Hey zikhona insizwa ngakithi kuphela nje ukuthi hayi mina Nkosi yami ngifuna nje behlezi bezwana nabafana basekhaya. Bekwazi ukuthi behlangane beshaya bezizwe makufanele beshawe mawukuthi kunengxabano. Hayi ukuthi belwe bodwa ngenxa yami. Isona sizathu leso. Ngisazobheka enye comment enembuzo ngiyiphendule. Enye into ngicela niyeke lento yenokulokhu ningibuza isibongo engathi inyanga yakhe ithena nje buya nesibongo sakhe ke khona sizoqeda ngaye mfana. No guys, ngishilo ngathi ngingakamanqele ngizalo Mahadebe. Mahadebe azalo uMamcweha. Uma wami kwase Eastern Cape bese kuthi uMamcweha azalo uMaduma. Ubaba wami uManqele uzalo uMandlovu, uMandlovu azalo uMazungu. Yes. Qedile. Bye bye.